Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. For Sunny, thank you for love and support. I appreciate you. Hey guys, mina angithanda ukuthi nenze sengathi yimi okhuluma kakhulu sibe sikhuluma sonke. La indaba engothandwa nesithembu nezingane zesithembu. Abanye benuke sebekhuluma iphutha ngendlela engahloniphi baqamba amanga ukuthi ngeke ngizwe ngathi kuhlaza ukuthi uqamba amanga ngibe vele ngazi iminyaka mhlawumbe sengikhuluma nomama omdala onobhuti nomalume yabo. Lana nithi nina umehluko phakathi kaMseleko ubaba kaMpumelelo noMpumelelo lesimbona manje ukuthi uMseleko uyawahlonipha amakhosikazi akhe. Kule season ephelile besibheka ukuthi umkhovu into enjani, ngesimo sokuthi igama lomkhovu sizwe laphaya kuThando Nesithembu. Kule season ephelile yaThando Nesithembu sike sathi ukucubungula ukuthi hawu unkosikazi ambeke phezulu waze wathi kuye isithembu unaso ngenxa yakhe yini manje sezoba yinto nje ehlele endlini ifurnish amazwi kaMseleko. Anithi nginibekele ngoba phela ke nina ningcwele manje senizenza holy yimo ozokhuluma nina nikhuluma. UMseleko umehluko wakhe noMpumelelo ukuthi uMseleko simazi manje njengoba ushadile. Le episode esiphuma kuyo kuya last week izingane zesithembu sibona uMahampilo noMpilo behleli phansi bekhuluma otshanini bekhuluma uMahampilo indaba yokuthi uyazi ukuthi kushodani. uMpilo ingane yababumseleko ena 21 and le ngane ena 21 yababumseleko ilandela ulwandle olutholakala emshadweni. uMahampilo akashadanga babumseleko. Ngiyabonga ngikunikeza isithombe sokuthi beka uMpumelelo la ubeka ubaba wakhe la. Akhona mawuse siyacingisisa umehluko ukuthi uMseleko umdala futhi nokuthi simaze esewubaba oshadile namakhosikazi awu4 yithi esehlela ngezansi masikhuluma ngayo sibe nendlela yokuhlonipha kodwa kube sikhuluma iqiniso awukho umehluko awukho. Umayeni obe nengane ekuqala ukunomacele wangashada ukuqala umayeni izasongashada kuqala basibeka sathi umndeni. uMakhumalo ube yintombazane yakhona la endaweni ohlala eqala eMzumbe before unkosikazi wokuqala okuMacele. uMacele masizizwa zonke lezi indaba uyibamba sezenzeka ngendlela efanayo nabo Vuyo sebezwa ngoMacele kuThando sebezwa ngoMacele kuThando Nesithembu. Niwaqambelana manga guys, siyamhlonipha ngoba mdala kodwa uMpumelelo into ayenzayo iyona reality ayaziyo ukuthi-ke yikho sithi kuzoba nzima ukuthi uMpumelelo adonswe umuntu wangaphandle indlebe ethi hey lento yenzayo ayikho kade yena eyibuka iqala nale ayisikhona ngoba uMpumelelo imotivation yalokho asekusho manje ukuthatha la kumzali nakhona ukuthi uMpumelelo uyadonswa manje kuthiwa khuluma kahle. Hawu lapho ngathanda kulesithembu sibabazi izinto sizisho sithi hawu mhlambe yithi esikhohlakele okwenza okugcina sekukhulumeka kanje kungenxa yethu ma-viewers ngoba phela ezinye izinto angithi ilezi ezizokwenza ukuthi sina sihambe siyolunguza ishow kodwa tadisha kahle uMpumelelo utadishe kahle ubaba wakhe. Masuthi wena umehluko ukhona ubaba wakhe ufike senamakhosikazi awu4 eshadile amakhosikazi awakhele izindlu. uMpumelelo yonke-ke isiphithiphithi sisiqala phansi naye lobo sithi hayi le ngane le ishawa istage le ngane le ayihloniphi kodwa nje mase singase sithi-ke siyahlehla iyafana lento yenziwa uMpumelelo nalento esingayibonanga esesiyibona isiyama-results. Yingakho uMpumelelo silophu sithi hey kodwa uyadelela kodwa sibuye sithi hayi uyahlupha sibuye sithi hayi ngoba nalapha etafuleni sekukhulunywa indaba kaNosipho noVuyo ukuthi-ke uVuyo inkinga yakhe uzophikisana nohamba kwaMpumelelo. Ubuke kubazali bakaMpumelelo ukuthi ubani wayevuma ngekhanda ukuthi inkinga uVuyo uzobhimbisa le ndlela
ukhona umzali wayevuma ngekhanda kodwa usuyazi ukuthi imuphi ngoba umpumelelo lokhu akwenzayo bukela eceleni. Nangalesi sikhathi futhi ethi yena izomhlula le ndlela isimo owayesibuka ekhaya ngaleso sikhathi. Sesidlulile-ke leso sikhathi futhi usefundisiwe wachazelwa ukuthi hhayi kunje. Noma engeke-ke etshele iqiniso lokho ngoba abazali kuyenzeka benishiye la endlini kanti bayoxabana edolobheni benzela ukuthi ningaboni ukuthi bayaxabana niyingane. Kodwa lo othi nje hhayi uhlukile, hhayi yithi ubaba wakho unemali, ubaba wakhe simazi seshadile, ubaba wakhe simazi senamakhosikazi ashadile, ilowo mehluko. Kodwa ukuhamba same, khuluma same. Imikhovu le kade siyifuna la ku-inthanethi besiyibhekelana imikhovu leza ey'nunu. Sibheke ukuthi imikhovu ngempela yinto enjani, iyathengwa noma yini. Sengize ngathola nokuthi umkhovu kuthiwa nje usuka ngapha kumaZulu namaXhosa besiqambela amanga. Siyibheke sobani imikhovu ukuthi umkhovu into enjani. Hawu, nekhamera ibizihlala enkosikazi ukuthi neke nangu umkhovu laphaya sithuke. Nina senithi manje hhayi umpumelelo ungoba yena, hhayi isizwe nesizwe mayiphela lapho kuthanda nesithembu iphela ngokuthi khona unkosikazi ongekho right. Hawu, uze ethi ngesinye isikhathi bayamkhontrola sibuye sixake ukuthi hawu kanti kwenzakalani. Hhayi shuthi guys le show iyona le izingane zesithembu nothanda nesithembu sibuka ngendlela engafani. Umehluko nje njengoba ngishilo iphakethe lomzali nokuthi umzali ufike senamakhosikazi. Saba-ke nalokho ukuthi sihlonipha ubaba oshadile. Kodwa sesisihlehla sebeqala phela beyiveza onkosikazi. Ngisengakhumbula ukuthi befika ku-season 1 bafika beyabangani. Njengoba noVuyo befika bafike nje kungathi akukho kubi. Sathi sabonana beqhubana ngey'nqola zegross. Ngiyaxolisa uMakhumalo noMayeni bebegibela emotweni ukuthi aweyakhi nawo petrol behamba ndawonye beyothenga. Sesibuya sekukhona o-delusional, sekukhona umlungu. Njengoba nje uMakhumalo sethi uwumlungu kwasho uMayeni ukuthi uwumlungu. Nangu uMayeni sesifike ku-season 7 uSumakhumalo engathi ikhanda lakhe alithathi kahle. Into esibamba lapho kuthanda nesithembu. Njengoba laba bangampumelelo nabo besayintombi sebenakho ukugudlana ngisho khona la ku-social media. Le nto abayenzayo nje uthanda nesithembu ekuqaleni ku-page 1. Umpumelelo usikhombisa ukuthi ubaba wakhe wayenjani njengoba sibuka. Washo futhi ubaba usisi kaMsile kwathi kwasekuqaleni babe baningi. Hawu, senilapha manje nikhuluma into engekho nithi uyabahlonipha. Umkhovu lwede sinikhombisa wona sawuzwa ngobaba uMsile ukuthi-ke abanye ngeke awathini esekhuluma indaba zokuthi iy'moto ngeke sathenga ngokufana nokwenza izinto ngoba abanye bayimkhovu. Umkhovu umoya omubi wayesho kumakhosikazi akhe. Amanye wathi awamhloniphi awumoya omubi imkhovu. Senzani? Sangena la ku-inthanethi sabhala ukuthi uTikolosho umkhovu. Sawuthola-ke umkhovu. Angazi uma uTikolosho nomkhovu into eyodwa yini. Ngathola nje into esabisayo nganikhombisa ngathi hawu umkhovu into enje. Ngaze ngabuza ukuthi umkhovu uyabonakala yini. Ngase ngizwa kuthiwa ngapha ngasekhaya umkhovu bake bawubona bathi kwakuyikhehla elifishane. Ngathi hayibo bathi ikhehle engenayo ngabo lezi khwama lezi lokhu kwakudala amabhokisi ngena into engangeni. Ngathi hayibo
Asife abantu esihlangana nabo nje baphethe imikhovu le. Ngabuye ngacabanga ukuthi hayi into endala le ngeke ukuthi khona abantu abangalandeli imikhovu. Sengiyafunda la ku-inthanethi ukuthi umkhovu wani, wathi umkhovu wokuthakatha, umkhovu umoya omubi, ukwenza nje izinto ezingezinhle. Umkhovu uthanda iy'ngane kuphela, abantu abadala ubathanda. Ngase ngibuza phumseleke yini ezothi unkosikazi wakhe umkhovu, shuthi umoya omubi-ke ekhaya lakhe. Nina-ke senithi uMpumelelo akasangene khona masumnakisisa. Kodwa hayi masingathi uMpumelelo usangene, angazi ukuthi-ke nithini ngomuntu omdala. Ma, ngicela ukuyivala le video. Angithi namba siyacela, indaba kasiyacela ukuthi nithi usiyacela ufuze lo baba ovelayo, ubaba uPhakathi. And siyambona ubaba uPhakathi ukuthi hayi, baba uPhakathi noMpumelelo umehluko ukuthi ngapha kunemali, siyakuhlobisa kwakhona ngoba esikwenza nje ngapha eMzombe ile nto leyo ukuthi ungakhulumi kabi ngebhosi yakho ngoba umsebenzi ungasheshe ukuphelele. Kunemali kodwa nje siyacela nobaba wakho Phakathi bayafana. Usibona ubaba uPhakathi sabuka ukuthi hayibo, kanti angazi-ke phela kodwa noma niyaqala nigayiza ukubona ubaba uPhakathi kasiyacela. Mina ngiqala ukumbona vele kodwa angiyibuki le show yaSiyocela ngaze ngikhulume iphutha. Ngiyibuke manje ngenxa yaSibindi. Mangibuka uSibindi lapha kwizingane zesithembu kube nento yokuthi ngesikhathi ngibuka uSiyacela ngangicasuka kanje. Ngihambe ngiyobuka uSiyacela ngiyizwe ukuthi hayibo yindaba le show yezingane zesithembu neyisencane le ngane ingenze ngibe nomuzwa ofanayo. USiyacela nobaba uPhakathi into eyodwa, uSibindi nobaba wakhe into eyodwa. Umehluko ubaba kaSibindi simazi senemali, simazi sinamakhosikazi. Amakhosikazi awenzele izinto, abakhele izindlu, abayithengele imoto. Kodwa mase ekhuluma ukeyikhulume nje nathi into enzothi simangale sithi hawu, kodwa amakhosikazi akhe yabo ubaba uMsiliku. Kube ukuthi-ke siyazama ukwehlela ngezansi ngoba ubaba lo oshadile onamakhosikazi awu-4. Yekani-ke nje ukuqamba amanga. Ngiyaxolisa nje nokuthi ngize ngithi ukuqamba amanga. Nikhulumelane iphutha. Imali umehluko ukuthi uSibindi akanayo, nokuthi ngena usayingane usadideka nokuthi le game bengabe kuyigame noma mhlampe le jane iqalwa kanjani nokubeka amagama azwakalayo. Kodwa ukuthi kunomehluko omkhulu phakathi kwakhe nobabakhe. Ninamanga shem, ninamanga. Ngiyaxolisa nje ukuthi ngithi ninamanga, ninamanga. Kwakhona nje manje ngithi sesiyamsola ukuthi lesi sikhwamane esincane ahlezi siphethe sinani ngoba phela sibuka nabo ogeli ukuthi baze babahle kule nyakanyaka ababhekene nayo. Kanti utheni uSibindi? Abanye sebeklama khona into esesikhwameni. Kusho abanye akazi. Angishongo mina, angishongo. Ngiyabonga kakhulu Nkosi yami nge-support. Guys, ngibe serious kodwa ngingabi serious. Njengale video angiqondile futhi ukuthi ibe serious, angifuni futhi kube khona sengathi la yahlambalaza khona. Kodwa nje bengisho ukuthi hayi, mina umehluko angaze ngawubona kakhulu ukuthi nje omdala ufike senemali, wafika namakhosikazi, masibheka futhi namakhosikazi akhe ahloniphekile mahle. Kodwa nje hayi ukeyikhuluma into esithusayo. Umkhovu nginifunele ngoba ngozwe lapha kuThando Nesithembu. Okwesibili futhi ngizwe umkhovu kuThando Nesithembu. Kodwa-ke lokhu oku-recent sizwe umkhovu kwakuqondiswe komunye unkosikazi. Ngathi mina hayibo ngoba umkhovu ngathi into eyisilwane, ngathi into eyinunu nje, into ewumoya omubi, kanti ngempela into engabukeki. Nina-ke senithi hayi ingoba uyawahlonipha. Hawu wathi kugogo laphaya ngeke ngihlulwe oblanket ngikwazi ukuthenga imoto eyibiza. Ngathi mina umuntu omdala nase niba neyenuka indlela.
yokuchaza ngoba phela leyeni yokunabukelisa ihambisana nokuthi yiphakethe lalapha nilabukisa into engayona ngoba umuntu omdala umuntu omdala. Ngabe umuntu omdala omthole umuntu omdala nje ukhuluma naye ngenhlonipho. Yebo. Ngokwami ukwazi ngingazikho izinto seziyashintsha ngoba phela nakhu nala khona izinto kade ningichazela zona zingisabisa. Ngibuza lento yokuthi omdala nomncane kade uhluke kangakanani ngoba sibona umkhulu ukuthi akarithayi ngoba ingane ngathi siyaqala nayo yenza esayo isiphithiphithi sesithembu. Nasi nina engathatha phela i-2K. Ngase ngathatha i-2K eney'ngane ezama-2K ngaba novalo oluncane kodwa ngathi angibazi abantu abakhomenta la kungenzeka ukuthi ngempela babona kanjalo. Kodwa mina ngathi ubaba wama-2K nisathi akabheke ama-2K. Abanye benu-ke bathi isizwe ngase ngiyasisaba-ke lesi sizwe ngoba sihamba sijika. IsiZulu sifike sithi sijulile sinenhlonipho kuvele ezinye izinto ezisixakayo. Hhayi-ke le vidiyo sithathe enye indawo-ke enye i-direction ebengaqondile kuyona. Ngiyabonga kakhulu i-support guys, bye.